Jesu usamile njalo, uJesu akaguquki, esemkhondayo akasuki kumuntu, futhi yena uhlale ehlezi ngaso sonke isikhathi, iy'thembiso zakhe zihlale zimile zinguyebo. Sekuyisona isikhathi la sinendoda kaNkulunkulu, ubaba umfundisi Sibali, asibingelele egameni likaJesu, babkhulusa. Cabashe sibali sami, siyambonga kakhulu uNkulunkulu mfowethu. Sibingela abalaleli bomsakazo Imbokodo FM, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalesikhathi ukuthi ekuseni siphinde sikwazi ukuzobheka izwi lenkosi. Amen and amen. Uxabhashe lana balaleli ushaya ngelinye iphunga. Unuka kamnandi indlela azuyibone uphethe enye iudi ungayazi creed. Manje lana ke studio ngikhumbula la khona umama lo wayephethe alabaster box. Kuthiwa wafika wayishaya phansi enyaweni kaJesu. Kwase kunuka kamnandi studio so ningakhali ngami makuvuka umoya balaleli ngoba manje hey ayi isent ela ayi ngiyakutshela. Hallelujah, glory to that. Amen, amen. Siyabuka kakhulu uNkulunkulu bazalwane ekuseni egameni lika Jesu. Cha bangcwele, sizoqhubeka nesihlokwana sethu esithi ukuzinikela noma i-commitment esiqale ngaso ngomsombuluko, siyaqhubeka kuso nanamanje egameni lika Jesu Christ inkosi yethu. Akwesikhuleke kwafushane nomlaleli esesekhaya ezwini lenkosi. Amen. Baba wethu ongcwele, siyabonga. Siza kuwe egameni lika Jesu. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho ongalinganiswa nawe. Wena wedwa ungcwele uyaphila. Phinda ukukhulumisana nempilo zethu ngezwi lakho, sinikela kuwe ke konke uNkulunkulu wethu ongcwele saliqala nelusuku. Siyabonga Thixo wethu namandla ukuthi uzosibusa ngezwi lakho egameni lika Jesu. Amen. Siyaqhubeka ke bazalwane ngecommitment, sobheka lapha ukufunda kwethu encwadini yamaHubo chapter 37, sofunda uverse 5, uverse 5 ofundeka kanje, uthi ke nikela indlela yakho esandleni sika Jehova, umethembe yena uza kukwenza. Angiphinde, nikela indlela yakho esandleni sika Jehova, umethembe yena uza kukwenza. Bese thi ke uza kuhlalukisa ukulunga kwakho njengokukhanya, nokufanele wena njengemini. Thula phambi kukaJehova ulindele yena, ungakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe, ngomuntu osongoza amacebo amabi. Haleluya, haleluya. So ke lana siyabheka ke izwi lenkosi uma ebhala la umbhalo wamahubo ku chapter 37, lesifunde khona from verse 5, sagcina lapha ku verse 7, la khona izwi lenkosi lithi khona commit your way, nikela indlela yakho esandleni sika Jehova, bese thi ke umethembe, bese yasho ukuthi yena ke uNkulunkulu uzobe esenyakaza noma enza ukuthi lokuqala okumele uqaphele la uma ebhala umbhalo wehubo uthi qala commit your way, uthi nikela kuJehova kuqala, uthi nikela indlela yakho, ukusho ukuthi no matter what plan you have ona icebo onalo noma mhlawumbe ama ideas onawo, uthi uNkulunkulu wanikele enkosini kuqala, bese thi two umethembe, ngoba akusizi ukunikela kuNkulunkulu but ungamthembi egcineni kosuku. So we commit to God one, and then two, we have to trust him. Nikela kuNkulunkulu umethembe, uma umethembile uNkulunkulu into azoyenza kuzobe senyakaza, ngoba kulandelele order ayibekile ukuthi nikela kuye kuqala, bese ke uyamethemba, bese uyalindela ukubona uNkulunkulu enyakaza on your behalf. Now lento ye commitment iyasizayo ngoba isifundisa ukuthi uma unikela indlela yakhe enkosini, no matter ukuthi inzima kanjani, no matter ukuthi kubuye ngathi akuzukwenzeka kangakanani, kodwa uma unikele kuye kuqala uNkulunkulu uyayihlahlemelisa indlela yomuntu. Ingakho lapha mawufunda izwi lenkosi encwadini kaJoshua chapter 1 uverse 8, uthi uNkulunkulu lapha kuJoshua, lencwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho. That is commitment. Uthi wozindla ngayo imini nobusuku, bese thi lapho uyakwenza indlela yakho ihlahlameliswe. Yabona uma u committed to God's laws, to God's statutes, u committed emseni kaNkulunkulu, unikela konke kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyathembeka nangasohlangothini lwakho. Hallelujah. Mawufunda lapha incwadi kaJohn chapter 4 uverse 34, kunamagama akhulunywa uJesu ayisimanga. uJesu uthi ukudla kwami ukwenza intando yalo ongithumile. Yabona uma sikhuluma ngokudla, ukudla is one thing eyiphoqa i-commitment kubantu. Noma ngabe kuthiwa ibandla lingena emkhulekweni wokuzila ukudla, akubi isikhathi eside, ngoba ukudla kuyi-commitment umuntu ekumele azibekele yona ukuthi ukuze umzimba uphile uyadinga ukufidwa ngokudla. So uma uke waqala wadecide ukuthi uzoleka i-commitment ekudleni, ziningi izinto eziaffectekayo. in your body. That is why when we fast only for that season. Siphinde siqhubeke futhi sinikeze umzimba ama nourishments owadingayo ngesikhathi sonke. So ke uJesu la uzwakala ethi yena, "Kodwa ukudla kwami is to do the will of the one who sent me. My food is to do the will." Ukudla kwami ukwenza intando yalo ongithumileyo. Now, why ukwenza intando kaNkuluNkulu ekubeka njengokudla uJesu? Ukubeka njengokudla ngoba uyazi ukuthi ekuphileni kwethu into esizicommitha kuyona kakhulu ukuze umzimba ube balanced, ube well nourished, is to give it food. So masikunikeza ukudla, umzimba uyaba committed now ukuthi usustain. When we commit ourselves into feeding it, now uyazicommit ukuthi usigcine, usilondoloze. So ke kanjalo uJesu uthi ke, "Ukudla kwami is to do the will of the one," ukwenza intando yalo ongithumileyo. Ngizokuthi kwe i-commitment kaJesu when it comes to serving humanity, uma sekuza ekuzokhonzeni abantu, uluntu lonke, ukuzinikela kaJesu, it's beyond exceptional. Kuhamba ngendlela eyisimanga ngoba we see him ezicommita ukuthi aserve abantu ayeze kuba. Incwadi kaJohn chapter 1, uma uyibheka, uyifunde wehla ngamavesi njalo, lithi weza kokungokwakhe, kodwa okungokwakhe akuzange kumamukele. But in the midst of all that, despite all that, uJesu akabonakali egudluka ecebeni likaNkuluNkulu. Ngani? Ngoba he was committed to the cause. Ebezinikele kulento ayezoyenza, which was to serve humanity. Ingakho ethi, "Angizelanga ukuthi ngizokhonza, kodwa ngize mina ukuthi ngizoseva nina." So we are learning from him. Sifunda kuye ukuthi i-commitment portion ayihambi ngokuthi how you feel, yabo. Umuntu ocommitted akacontrolwa imizwa yakhe. Umuntu ocommitted, for instance, if as a married man, uma ngisekhaya, ngiye ekhaya, angiyi ekhaya ngoba I feel like eish, angiye ekhaya, noma ngiyemsebenzini, angivuki ngithi, "Eish, I feel like angihambe ngiyemsebenzini," njengomuntu oqashiweyo. But no, into engiphoqa ukuthi ngiye emsebenzini is the commitment, because sometimes you wake up in the morning uze ukuthi umzimba awuvumi, but uyavuka nonetheless, khahlela ingubo. Ngani? Ngoba uphushwa i-commitment. Nakanjalo njengendoda eshadileyo, owesifazane oshadileyo ocommitted kwifamily yakhe, noma ungabona ngathi kumnandi kanjani ukungabe bikho ekhaya, but into ekuphushayo, uphushwa ukuthi you are committed to the family. So uyahamba uye ekhaya, noma ngabe kuthiwa kunabangani abathi, "Hey, asambe sendaweni zobumnandi," kwasho kwacima kanjani, akumelene nakho. Abahambayo, angisho ukuthi abangahambi, kodwa all I'm saying is that that talks a lot about your commitment potions, ukuthi uzinikele kangakanani entweni oyenzayo. So ke uJesu uzokala ethi, "My commitment to humanity ukufezekisa icebo lalento engiyithunyiweyo." Mhlambe enye yezinto ekungafanele siphinde sibheke, si reverse, sithi go back kancane, sibheke ukuthi why do we lack i commitment? Why singakwazi ukuzinikela? Mhlambe ingoba we forget the purpose of our very existence, ngoba uma uunderstand ukuthi uphilelani, uunderstand even the cause why you are alive, uzokwenza sure ukuthi zonke izinto ezizokwenza ukuthi icebo wathunyelwa emhlabeni lifezekiseke ngempela. Now, kulula kuba carried away. Kufana nomuntu ohambile waphuma e-high school, wahamba waye varsity or ezikhungweni eziphakeme zemfundo. Uma efika lapho, bese fika abe carried away nge lifestyle nabangani ahlangene nabo. Si kulula kulowo muntu ukuthi angabi committed to ezincwadini zakhe nakwi cause yakhe. Ngani? Ngoba usebe blown away by into afike wayifica la, ama pressures akhona, be it peer pressure or whatever it is, agcine se lose focus kulokhu akuzele. Nasemsebenzini it's the same thing. Umuntu anganela ngaqashwa, afike lapha abe athi get carried away by ama politics asemsebenzini, ubani ongazwani nobani, bani ongakhulumisani nobani, na agcine ethatha ama side angawazi and forget lento ayizele, ukuthi into engiyizela mina ukuzosebenza, is not to be carried away by everything else eyenzakalayo. So now, and the same applies nasemabandleni ngokunjalo. Thothi umuntu ufika enkonzweni e desperate, edinga ukuthi uNkulunkulu amsize, anganela ngangena ngaphakathi enkonzweni, usenama groups, unama cliques, akasayizwa kahle inkonzo uma engekho bani bani khona, angasazi, yabona, akasa. Akafeel kahle ngoba nakho ubani akambingelelanga, ubani awuzelanga lokho. You see, when you understand ukuthi what is the purpose, what is the very existent, the reason why ngila kule ndawo ngikuyona, okwenza sure ukuthi ucommitted entweni oyizele ngani, ngoba usakhumbula ukuthi uzeleni. One of the things egcina uJesu ukuthi akwazi ukuthi aqhubeke necebo laNkuluNkulu, akazange alahlekelwe isizathu sokuba khona kwakhe emhlabeni. So nathi kumele simcele uNkulunkulu ukuthi, "Inkosi, ngisiza ukuthi ngingakhohlwa." Ingakho ethi umbhala amahubo, "Mbonga uJehova, mphefumulo wami," ebese ethi, "Ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa." Haleluya! Ngoba iproblem enkulu ilento yokukhohlwa ukuthi why you are where you are. Ingakho ethi uMordecai kuEsther, "Esther, lalela, ubani owaziyo, mhlambe kungenxa yalesi sikhathi ula ebukhosini. Maybe you were brought to this life for such a time as this, to save the Jews. So ungabi carried away ukuthi wena usuyi princess, usuyi queen manje lapha, and forget ukuthi your very people are suffocating." Iyona yona ke lento le ekumele ukuthi idrillwe ingene even nakubuholi bethu nxazonke, ukuthi whenever you are put in power, whenever you are a leader, whenever uwumholi, umuntu oholayo ophambili, kumele ungakhohlwa isizathu sokuthi ube kuleyo ndawo, ngoba kulula ukuthi ube get carried away ngokuthi you are now leading and forget why you are leading. Isizathu why you were placed there is because bekunezidingo ezikhona, excuse me, ekumele zigcwaliswe, zifulfillwe ngobukhona bakho. So ke uNkulunkulu masimthembe ukuthi asisize singakhohlwa. uJesu uyabonakala ke la eyisho le ndaba, ethi, "My food, ukudla kwami, ukwenza intando yalo ongithumileyo." Haleluya! Engathi uNkulunkulu ebengasikhumbuza, emlaleli usekhaya, usemotweni, usemsebenzini, usebhasini, wherever you are, ukuthi ungakhohlwa ukuthi kungani. Yazi kube kubuhlungu, babuxabhasha, ukubona umuntu esebenza kanzima, evuka ekseni emsebenzini inyanga yonke, but inelingaphela inyanga avela ibhubhudla imali within a split second, forgetting the toiling akade edlula kuyona and the very core why kade evuka ekseni eya emsebenzini. Why? Ingoba usekhohliwe. So this short term pleasure imenze wakhohlwa iyo yonke into akade eyivukela. Why? Because a commitment level, commitment potions, ukuzinikela kwakhe entweni abeyenza, ugcine sekhohlwe igoal noma egcine esekhohlwe injongo ngangi nento akuyiyona yona ayivukela ekuseni. Uma sifunda incwadi ka Daniel chapter 3, kunento esifundayo lapho la khona abafana abathathu, uMeshach, Shadrach noAbednego, beveza ukubaluleka kwecommitment. These guys benza into which is amazing, ngoba banikezwa ithuba lokuthi ba experience ukuhlala etafuleni lenkosi. Banikezwa ithuba eliyingqayizivele ukuthi ababona nje bodwa bazohluka, bazonikezwa okuhlukileyo, but ngenxa ye commitment ekubona yokuthi nakuba sikule ndawo, nakuba sinikeza lama privileges, but asizikhohli ukuthi siyobani. Yabona khona omunye umuntu okakhohlwa ukuthi ubani ngenxa ye appearance yakhe, ukuthi ngoba nakho unama good looks and then you just do anyhow ngoba usuyitshela ukuthi wenye into. But no, remember, don't forget who you are. Always remember who you are. Always remember what you stand for. Khumbula ukuthi ukhuliswe kanjani, khumbula ukuthi usukaphi, and khumbula also ukuthi uyaphi. So these boys bathi, nakuba sinikezwe ithuba lokuhlala etafuleni kanye nenkosi, kodwa thina sichoose, siyakhetha ukuthi asingazingcolisi, noma siyakhetha ukuthi singakudli lokhu, sicela ukuthi sidle okuthile okuhlukile. Yabona, into esisizayo, babuxabhasha nabalaleli, ilento yoku understand choice. Whenever you deal about commitment, I commitment is never forced to umuntu, but i commitment kuba yinto esuka ngaphakathi ene eyilungelo lokukhetha la khona umuntu ezidecidela yena. Ingakho uJoshua ethi, "Uma kukube emehlweni ukumkhonza uJehova, khethani." Akaphoqe umuntu, uthi, "But choose ukuthi nokhonza bani, nokhonza uNkulunkulu bama-Amori bangaphesheya komfula, noma nokhonza uJehova." Usethi, "Kodwa mina nendlu yami ngizomkhonza uJehova." You see, lento, it's a commitment, it's a decision that one has to make. So i commitment, akisho ngisho ingane ungayithanda kanjani, you can never force the commitment kumuntu. You can never uzama ukuthi uzoyiphushe down the throat commitment. You can't do that. But i Commitment into ekumele umuntu azidecidele yena, ingabi ngengcindezi. Ingakho ngisho insindiso ayikaze yaba impoqo. Yabona, masuzoloku uthreatenishwa, usatshisa, uthuswa uze usindiswe, that's not the right way. But insindiso iyi decision. Umuntu uyanquma, uyazikhethela yena ukuthi sengifuna ukuphila lempilo, ngiyambona uNkulunkulu ukuthi uyangithanda, ngiyambona uNkulunkulu kade ngilandela. Then you choose, then you decide. Hallelujah. So it's very important uku-understand ukuthi i-commitment ifika as a result of a choice, ifika ngenxa yesinqumo umuntu asikhethayo nasikhethileyo. Uverse 12 ke uthi ke lapho kuDaniel chapter 3, uthi kukhona amadoda abaJuda owabeke phezu kwezindaba zisifunda saseBhabhele, oShadrach, Meshach noAbednego. Lawo madoda, Nkosi, awukunakange, awakhonzi onkulunkulu bakho, awakhuleke esithombeni segolide osimisileyo. I-report lefikayo ukuthi laba bachoose bona ukuthi ubabekile, baphakamisa over the affairs, but bona bachoose ukungayilandeli instruction yakho, Nkosi. You see, bamqhamukela nge-soft spot ukuthi wena ubenzele okuhle, kodwa bona they refuse, bayanqaba ukwenza lokhu okufunayo. Thiwa ke la uNebuchadnezzar wabe sethukuthela ngentukuthelo enkulu kulamadoda amathathu, wabuyela kubo, wababuza, wathi, "Ngabe kuyiqiniso yini ngikuzwayo?" But leyo nto yokubuyela kwakhe ayizange ibanyakazise, ayizange ibamove. Ngani? Ngoba bebe bayi-understanda i-decision abayenzile, bayi-understanda i-choice abayenzile ukuthi thina we are deciding ukuthi asizubhawa la ngoba si-committed to God. Listen, mzalwane wami, awukwazi ukukhonza onkulunkulu ababili. You need to make up your mind ukuthi are you worshiping God or you worshiping yourself? Are you worshiping God or you worshiping money? Are you worshiping God or you worshiping circumstances? Kumele uchoose ukuthi ubani ozomkhetha, ukhonza uNkulunkulu noma ukhonza ipressure osuke ubhekene nayo ngalesikhathi. But laba bafana bathi, "You know what, thina we've made up our minds, ingqondo yethu i-clear, sikhonza uNkulunkulu ophilayo, so therefore siyasazi isinqumo esosithatha, asizobhawa." But makhala amacilongo, igekle, all these kind of instruments ayakhala, bagoba bonke abantu, basala bona bewuphondo bemile. Kodwa no, khona basele. And then bayitshela inkosi, inkosi yathukuthela, yasithi, "Ubani lo uNkulunkulu ozokwazi ukunikhipha olakeni lami na? Ubani?" Uverse 17 uthi ke, "Uma kunjalo, uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyakusikhulula esandleni sakho, Nkosi." Verse 18, "Kepha noma kungenjalo, makwazeke kuwe, Nkosi, ukuthi asiyikukhonza onkulunkulu bakho, singakhuleki esithombeni segolide osimisileyo." Hallelujah. Now let me explain this bese siyathandaza. Ukuba committed to God akusho ukuthi usuke usumbambe ngesidlozana uNkulunkulu, akusho ukuthi usuke utwist ingalo kaNkulunkulu when you are committed to him. uNkulunkulu uNkulunkulu, whether uyavela esimweni sakho ngendlela olindele ngayo noma akaveli. But wena ukuba committed kwakho akumele kushintshe, ngoba i-commitment, uma siba committed to God, hayi ngoba senzela uNkulunkulu ifavor, but uma siba committed to God sizisiza thina ukuthi siphile kahle. Excuse me. I-commitment akuyona into esisebenzisayo ukuthi sitwist ingalo kaNkuluNkulu. uNkulunkulu wenza izinto azenzayo ngokufisa kwakhe nangokunquma kwakhe. Elithi izwi lakhe, uwenzile konke kwakuhle ngesikhathi sakho. So kunezinto omunye ozokuthi, "Mfundisi, ngiyakuzwa, but I've been committed to God, but why uNkulunkulu engangeneleli?" Don't worry, qhubeka ube committed, qhubeka. Bathi labafana, "UNkulunkulu wethu, ngoba thina sizicommittile, uzosikhipha uNkulunkulu wethu." But khona into evukayo kubona ethi, "Hey, yazini, noma engasasikhiphanga, hayi ngoba simngabaza, siyazi ukuthi uyakhiphana, kodwa ke i-timetable yakhe ne-order yakhe singeyiqonde ngokuphelele. Uma ukuthi yena ubone kukuhle ukuthi angasikhiphi, kodwa we are ready ngenxa ye-commitment yokuthi sishiyeke umlando, so thina siyokusha kodwa umlando wosala." That is commitment. I-commitment ithi angiphoqi ukuthi isimo senzeke ngenkani manje ngoba ngi-committed, but ithi, "Inkosi, emseni wakho." Makukuhle kwenkosi kuyakwenzeka. So namhlanje ngizokuthi kwemlaleli wami usesekhaya la ukhona emsebenzini, wherever you are, emotweni, please understand the grace of God, understand umusa kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu. I-commitment yakho, it only helps you and those around you, ayimsizi ngalutho uNkulunkulu. So masiba committed to God, it's not like simenza uNkulunkulu abe bigger, it's not like simenza uNkulunkulu abe more holier. We can't do that, but isiza thina ukuthi uNkulunkulu wakha imasela le endurance in us, wakha imasela lokubekezela kithi, wakha imasela lokufunda ukumethemba ezintweni zonke. Ingakho umpostoli uPaul ethi, "Ngifundile," uthi, "ngiyakwazi ukuba lapha phezulu, ngiyakwazi ukuba phansi, kodwa ngifundile kuzo zonke izimo ukuthi ngeneliseke." So leyo nto uyifunda when you go through times of tribulations. Ey'khathini zobunzima yizona ezikufundisayo, nasey'khathini zobuhle yizona ezisifundisayo ukuthi uNkulunkulu wethu akashintshi, akaguquki. Haleluya. Cela ukuthi sesithandaza njengamanje. Wherever you are, remember, ngicela ukukhumbule, ungakhohlwa ukuthi ukuzinikela kwakho, labafana bazinikela nembali, uNkulunkulu akanqabanga ukuthi bapho.